Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu guys for tuning in. Thank you very much. So yeah, man, this is Mkosnopile with Pili Barbara. Thank you very much, you guys, for tuning in. If you are new, please kindly subscribe or like a video, share a video into your channel, guys, and book my ads with they pop up during the video. So yeah, man, you guys, kule video sizokhuluma ngodaba eLusikisiki sikhulume futhi ngolunye okuthwa lwenzekile in the same place, you guys, around the ngase-Eastern Cape. Sizwile ukuthi Sekubulewe futhi abanye abawo 6, you guys, njengoba kudubuleke 10 kwase kuyashona 6 abangama CPF, you guys. Labo kumele ke kube bavikela umphakathi ama CPF. Ngibona ukuthiwa ke babulewe laphana ngase-Eastern Cape yet again. Amaphoyisa sithanda ukuthi abe serious kule ndawo, you guys, because isiningi igameko ezenzeka laphana kubulawa abantu nje, you guys, engathi izimpukane, something like that. So after the eLusikisiki 18 yabantu abashona laphana, khumbula kwakushone 17 kwathiwa ke omunye uye washonela esibhedlela into kanjalo, you guys. Sebephinde babulala ama CPF ke abawo 6 izona ngozi ezikhulunywa ke laphana ngale ndawo yase-Eastern Cape. So when it comes to ke eLusikisiki kuthiwa ke bekune Mass Memorial Service, khumbula kwashona abantu abaningi, you guys. Ebebambe Imass Memorial Service ke laphana kukhunjula ke laba ababulewe, you guys. Remember bekungumndeni kwafika nje igebengu zadubula umndeni okade uhlangene laphana kuzoba ke ne memorial service, kukhulunywa ukuthi khona babili abashona nyakenye, so bebezoba ke nezisebenzi zesikhumbuzo, something like that. Kwase kufika abantu ke laphana bahlasela umndeni babulala 17 kwasho ukuthi omunye ushonela esibhedlela. So bekune Mass Memorial Service. The families of the 18 victims of the eLusikisiki shooting have gathered for the Mass Memorial Service in the Eastern Cape ahead of their private burials. 3 arrests have been made though in connection with the killings of 18 people so far. So kuthiwa ke khona abathathu asebeboshiwe when it comes to that particular matter. Now, speaking to the memorial, Mayor Ngqondwana said he lives 60 kilometers away from where the mass murder occurred and that he generally doesn't feel safe. There is a degree of worry about the levels of crime that have shown up in the entire district of OR Tambo, and more particularly the arrogance demonstrated by igebengu across the province. However, with the interventions that the government has been making, there is a bit of ease, but we are not where we need to be in terms of safety. Bakhala ukuthi abaphephile, you guys, ngoba igebengu ziyadana sake kule ndawo. We are at ukuthi criminals have become comfortable killing the innocent people, which is why he asked for law enforcement to be hard-handed. But when we need a clear message to say whoever took the lives of those people will not go unpunished. Therefore, I concur fully that they will be caught and brought to book. Lona daba laphana mabekhuluma ke ngaleyo Mass Memorial Service ebibanje laphana ngaseLusikisiki. And after that kwasokukhulunywa futhi ukuthi hayibo sekukhona futhi abawo 6 ababulewe. Masokukhulunywa laba 6 ababulewe kuthiwa ke ngama CPF ke lawo, you guys, asebewabulala after laba abawo 18. Cabanga, you guys. So kuthiwa bebe u10 ke, uma be u10 kabawu 4 nabo basalwela impilo zabo lapha nesibhedlela, abawu 6 bashone same time, abawu 4 basesibhedlela. Asiyodabeni khona laphana kayisolezwe is that time bengilaphana kazimoja ngikufundela lolana ngesilungu. Kuthiwa ke lapha kubulawe 6 abavikela umphakathi. Kudutshule kwabulawa abantu abayisithupha abavikela umphakathi kuQumbu eEastern Cape ngesonto ebusuku. Kuthiwa ke lesi sigameko sona senzeke ngabo 11 ebusuku lapha amadoda ayisishiyagalombili, which is isishiyagalombili u8 ebehlome ngezibhamo evulele ngenhlamvu equlwini labantu abazulazula emphakathini ngenhloso yokuvikela ama CPF, you guys, the community forum, something like that, you guys. Kufe abayisithupha abane baphuthunyiswa ke esibhedlela. Kuthiwa ke abagila bebesesikoleni sendawo belungiselela ukuphuma baqalaza emphakathini ngesikhathi ke behlaselwa. Abasolwa abangaziwa basagcwela amathafa kunjena nje, futhi imbangela ke yokudubulwa kwawo akayaziwa. Kusho ukhulumela kamaphoyisa ase-Eastern Cape lapha no warrant officer Majola Nkohli ngase statementeni esikhushiwe.
ukhomishana kwamaphoyisa lapha kulesa sifundazwe uLieutenant General nomthetheleli Imene usigxekile lesi sigameko sikhipe zonke izinsiza zethu futhi sikhathazekile ngalabo abasiza amaphoyisa ngoba bayahlasela kushiwo nama CPF you guys. Sizokwenza konke okusemandleni ukuthi abadubulile baboshwe njengombutho ke siyasigxeka lesi sigameko futhi sidlulisa amazwi enduduzo emndenini yabafi sithanda nokufisela abalimele ukululama okusheshayo. So cabanga nje you guys emva kokubulawa kwe-18 leyana sebebuye bashaya another 6 uzibuza ukuthi kade ngumuntu ofunani loyo you guys usuke kufunani nje umuntu like I do not know like I'm very confused ngumuntu ofunani ngeke uhamba ubulala nje you guys ubulala cabanga nje emva kokubulawa komndeni abantu bawu-18 sekubulawa ama CPF awu6 kuthi nje kusendaweni eyodwa like honestly speaking kuningi kule ndawo sengathi amaphoyisa angasebenza you guys ngokukhuthala lapha ukuzama ukubona ukuthi ngobani kanti laba abaqeda abantu endaweni yakule ndawo yase Eastern Cape uthala ngalana kusequmbu lapha na kuseLusikisiki I do not know ngoba ngaze ngifike kuleyo ndawo you guys as the news akuthalana kusequmbu labana bebengaseLusikisiki into kanjalo. So which is so sad you guys ukuthi abantu babulawe nje kanjalo you guys sengathi ke bangatholakala you guys asazi ukuthi ngabe laba abulalayo yilabana ababulala umndeni sebebuye bazobulala ama CPF mhlambe igroup yabantu abahlukile abaningi ababulaleke makunjalo kuleyo ndawo ishimiza ayibaningi bayatanasa ngempela futhi nje kuthiwa antu uzwile lo okhulumile uthe sebezenzela umathana futhi ba comfortable entweni abayenza you guys bayatanasa nje futhi abanandaba futhi shoot namaphoyisa nje bayawanyatsa into kanjalo ngoba how dare you go around ubulala abantu kanjalo you guys like mina sekuyangithuza ukuthi kwenzakalani in that particular place. It's like ababulali nje ba free they are comfortable benza into abayithanda benza umathanda ngemphefumulo yabantu that this is how I view lezi zindaba mangizibona online okay but anyway sengathi bangatholakala guys bajezi for lezi zinto abazenzayo ngoba zimbi kakhulu. Thank you so much ukuthi ubukele video usubscribe like ke bese siyaphinda sibonana kwenye landelayo bye.